Kulokuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina ke ngumfeze uNtuthu wakho malo bathi ilast born amagumede mhlawumbe ukuthi usemusha la ekhaya ngizophinda ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kwekhona okukhulu kunakho konke abafethu nakuwo nje lonyaka ka2023 esisagcizelela khona ukuthi nisilandele lapha nesubscribe kanjalo futhi nakuma pages zethu aku Facebook ningakhohlwa impela ukuthi nisilandele ethi Redenkezo ngoba ikhona lapho enzobe nithola ama link anendaba esishisa be okuyiwona azonithatha nibeke lapha kuyona uYouTube lapha ke nisinitholela ezishisa be namhlanje ke ngifuna sibheke ezinye izinto ezike zathu kwenzeka lapha ngawonyaka ka2022 siyophela sokhumbula ukuthi ke esike sashiwa insizwa uMampintsha lapha ke lapha kune video impela ke yathi ukutrenda eyenzeke lapha kwi memorial service yakhe uMampintsha ngicabanga ukuthi abantu abaningi bake bathu kweqheka lapha bangayibona ivideo yakhe lapha insizwa indlamlenze kanjalo noNgizwe umfo kaMchuni lapha nentweni ezindle nje ezike zathu kwenzeka lapha nezajabulisa abantu abaningi lapho kona ichunu elaqonda ngqo imfo kaMpungose yakukhuba lapha nalafikela iqonda la exhawula lapha nezinye izinto ezinhle impela esingcomayo lapha ezenzekayo emculo kaMaskandi nezikhombisa abantu ukuthi mangabo nesitha lapha kusho khona ukuthi siyisitha saphakade lapha ke siyazi ukuthi uNgizwe lapha kanjalo na insizwa uKhuzani umfo kaMpungose ababhekane makhona lapha bebona nakhona kodwa nje ezinye izinto ezikhombisa uthando lapha ukuthi sibabone lapha baqondana bexhawulana lapha ziningi nje izinto ezinhle sike sazibona zenzeka lapha kunyaka ka2022 nesinethemba ukuthi sizoqhubeka impela zenzeke kuwo lonyaka esikuwo okunyaka ka2023 mhlawumbe ke makuthi ngomunye wabantu abangazange bayibone ivideo kaNgizwe exhawulana lapha nensizwa uKhuzani na iVideo bese ngilandela ke uFacebook @Redenkezo mina ke ngumfezeko sengiphuma kanjena kodwa ke engiyakuthembisa ukuthi sophinde sihlangane kwivideo elandelayo ngesikhathi futhi esilandelayo na iVideo ngakhohlwa ukusubscribe.